Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Amaphoyisa aseMpumalanga sebophe abalisi ababili abasolakala ngokugqekeza umuzi kaDr Esther Mahlangu bantshontsha isibhamu sakhe baphinde bamshaya. Amaphoyisa akhipha umehlo kaboni ka-50,000 ozothola umuntu owayezoqhamuka nolwazi ozoholelwa kubasolwa. Ngemumva kokwenza uphenyo, amaphoyisa athola umkhondo obaholele kulabasolwa ababili ababoshiwe. uDr Esther Mahlangu wagqekezelwa emasontweni ambalwa edlule. Lesikhathi bengena endlini yakhe labalisa, bambopha izandla ngentambo babe sebeyamshaya. Ngemumva kwalokho bathatha isafe yakhe eyayinesibhamu kanye nemali engaziwa inani layo. uDr Esther Mahlangu wathola ukulimala ebusweni kulesi sigameko. Uthi watholwa umzukulu wakhe wabe esebiza omakhelwane. Ngemumva kwalokho wabe eseyovula icala epolice station eseduzane. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.